Hayi welokhozi angibulaphi la. Angibulaphi mntakasisi. Into awuyitholi ngokuthi how badly you want it. But uyithola ngokuthi how badly you don't want it. Yabona ukuwanta kakhulu into uyifuna kakhulu. Ucreate talent ekuthiwa i-emotional attachment, i-blockage leyo ekuhindarishayo ekuvimbayo eba i-brick wall between you and what you want. What you want will come energetically before it comes physically. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasha uthi kungenzeka noma yini noma inini noma ikanjani kuloma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli yabona lensizwa lena elaphana eBhayibhelini. Angazi ukuthi ubani leyansizwa eyavele yagqoka isikhumba, ngazi isikhumba sani ubabwayo ngoba engaboni wathinta yona waseyitshela ukuthi lo munye waseyayibusisa. Yabo leyanto isho ukuthi you can manipulate the universe to give you what you want. Uzoqhamuka ngenye angle awuzukulwa. Yabo kube loyana nje wavele walwa baba nika mina baba. Hayi wavele manipulate nje. No temperature with the laws of the universe. Uyabona nje mawuthola ukuthi uwe lo la. Wena by that time ufuna lento oyifunayo. Desperately need it. Ave ngidinga umsebenzi. Ave ngidinga imoto. Yabona what you are sending wena ucabanga ukuthi wena i-universe izo-answerisha ekuthenini na uyidinga kangakanani. I-universe ibuka your internal state. Yabo njengoba uyidinga nje lento kusho ukuthini i-internal state yakho ikwini ikwi-lack. Kusho ukuthini awunayo, awumatch-ke nayo. Njengoba ungenayo nje nathi into eyenzekalayo. Your internal state is doing like this. Yini ekhona lapho khona desperation. Shuthi awunayo wena lento. Into oyidingayo what you want is on this side. Wena you are on the other side. So into eyenzekalayo wena uyidinga kwakho uhita le brick wall, i-energy buyile emumva, uphinde uhita le brick wall, iphinde i-energy buyile emumva. Yabona what we are feeding when we are feeding that desperation. Desperation is an energy of you not having what you want. Look. So when you think wena ngokuba desperate nokuthi lento uyifuna kangakanani ucabanga ukuthi ikona okuzokwenza ukuthi ube nayo, akugona lokho phela nje wena. The signal that we are sending to the universe ukuthi